Uma ngingathi ubani inkunzi la eSouth Africa, kuthi ubani ingqongqo, kuthi ubani ophekwe yibhodwe lo makhanya la eKZN, ingqwele ephekwe ebuya la ezandleni zethu singomakhanya, ingqwele edlula ubaba uMsholozi. Nansi ingqwele abu umkunzi lapho ngakhona bafana, kusho thina singomakhanya sithi nabu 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 umkunzi lapho ungakhona. Mani ifuna ubunsizwa, mani ifuna ubunkunzi la eSouth Africa, ngithi nabu. Awusuka madoda, ah Nhlanhla umfo kaMkhwanazi, hayi uyinsizwa, uyinsizwa mfowethu. Uyabona wena saqhathwa nawe ke wena, wena Mkhwanazi, esaqhathwa nawe fusek man, shit, hey waqhathwa wena, ah shit man. Angithi utshelwa mina ingqondo engqondo ngqondo enqobe ngokuqhasha qala ogqokeni baqobela amaqatha aseqolo maqede baqhaqhazela khehla kwenqama kuyaqhaqhazelisa inqena ukubaqonda ngqo maqede bangqubuzela bomaqinisa abaqhathanisa ingqondo zobuqili umbhonga nkunzi lemavafu umphanda mhlabathi ngimhlabe lohlomeka kuhlanganisa amahlathi enhlanya wahlehlisa ngwahlakase ngwahlekese ngwahlabe ngohlabu lenhlali bathatha yawuyayishaya inhlali bathatha lenqwele iyayishaya inhlali bathatha bafana, ungathi aphekwa yibhodwe lomakhanya. Hayi le le iyayishaya insimbi le, akusanganwa la la, akusanganwa sidalo la la. Umfana uqondwa ngqo atshelwe amasembe ebusweni bakhe, kube kuye ukuthi uyawadla wagwinye noma uyawa uyawaphipha. Mina ngiyakutshela singomakhanya Mkhwanazi, sikutshela amasemba, kube kuwe ukuthi uyawaphipha noma uyawadla wasuthe. Kade indaba yeyihlama eyibhizi lana ziphethe izwe lethu ngecorruption. Wena Minister of Corruption Senzo Mchunu, kade uyasidakelwa indaba yakho wena. Wamthinta nje uMkhwanazi, uzobuthinte thina singomakhanya siyi South Africa yonke, uzobuthinte thina sizotapa la, sizolutha la la, sotapa la. Namthinta nje, namthinta ninobhululu wakho uCyril Ramaphosa, nabhedela kuMkhwanazi, nizonya ya. We Jacob Zuma, Msholozi gedle ihlekisa, indoda enamakhanda amabili phansi enkandla, we baba kwada kudunuse. Thina besifuna into enjena ke kuwe baba uMsholozi, besifuna into enje. Thina besingafuni ulodu uziheha ngokuthi ulodu uthi uzokhuluma, kuze kube namhlanje awukaze ukhulume, uyozufe ungakaze ukhulume. Thina sifuna into enje, hayi umuntu ositshela ukuthi uzokhuluma, sifuna umuntu okhulumayo thina, asitshele ukuthi abulawa ubani amaqhawe, wabulawa ubani ubaba ulokhuza ulo uChris Hani, wabulawa ubani uChris Hani. Uyabona, thina sifuna umuntu ozo ozobiza media briefing, akhipha amagama njengalensizwa le, njengalensizwa le, akhiphe amagama namatulo nendlela ekwenziwa ngayo nama meetings nama WhatsApp, uma ngabe kwakunama WhatsApp ngaleso sikhathi, uma ngabe kwakubhalelwana incwadi, uma ngabe kwakwenziwani. Sifuna umuntu thina ozositshela amagama ukuthi obani ababeyizipayi, kwakuthunywa bani, bethunywa ubani, ebathumaphi ukuthi bayokwenzani. Sifuna thina insizwa enjengoNhlanhla Mkhwanazi, hayi igwala Msholozi. Ulodwa uthi uzokhuluma, uzokhuluma, uyozufe. Ulodwa wasitshela ukuthi uzokhuluma, ungakhulumi. Ubani wabulala uChris Hani? Kwahlelwa kanjani ukubulawa kamngani wakho omkhulu ubaba uChris Hani? Wahlelwa kanjani? Ngoba unalo lolo lwazi, hayi ukuthi awunalo lolo lwazi, unalo. Uncamela ukuthi wena Msholozi kungcoliswa igama lakho kokuthi kuthiwe uwena owadayisa ubaba uChris Hani, ubunayo information ekugezayo. Uncamela ukungcola kunokugeza igama lakho ngoba usaba nje. Usabani? Usabani Msholozi? Msholozi, usabani ukukhipha amagama e, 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 emsunu eyabulala ubaba uChris Hani? Usabani Msholozi? Usabani? Ngoba siyazi ukuthi kwakuwumngani wakho uChris Hani, akabulawanga wuwe, kwakuyi best friend yakho. Wena noChris Hani nani into eyodwa, nina nanihlelelwa ukubulawa, kwagcina kubulawe uChris Hani, wena wasinda ngenxa yokuba yokubaleka, wabaleka, waphepha, wasinda. Wasinda, ukusixoxele la ukuthi wasinda kanjani, ubaleka koSwazini, ubaleka, ubalekela koMozambique. Siyakwazi lokhu, usixoxele ukuthi wasinda kanjani, wabaleka kanjani. Umbuzo uthi, ngoba phela lelo tulo lelo lalingaboshelwe wena wedwa, laliboshelwe wena nomngani wakho ubaba uChris Hani. Laliboshwe ubani itulo? Laliboshwe ubani itulo? Wabulawa kanjani? Wabulawa ubani uChris Hani? Wabulawa ubani uChris Hani? Ngoba lo mfana webhunu simbonile ekhuluma amasimba lana, engasitsheli ukuthi ubani, kodwa wayemthumile, ngoba uthuvi le nto ekhulunywa lo mfana webhunu, ngoba akasitshelanga ukuthi wayethunywa ubani. Manje wena Msholozi uliphethe lelo qiniso, kodwa ubaleka nalo. Hlulo Mkhwanazi, nangu uMkhwanazi akazange asitshele ukuthi uzokhuluma, uvele wakhuluma. Njengamanje siyazi ukuthi ulokhuze uSenzo Mchunu amasimbi, minister of corruption. Siyazi ukuthi ulokhuze unational commissioner, ucommissioner wamasimba, siyakwazi lokho, unational police commissioner. Yini le ikhundla zenu? Provincial commissioner, national commissioner, unational commissioner. Siyazi ukuthi ucommissioner wamasimba, ucorrupt, uhlangene no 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 noSenzo Mchunu. Siyakwazi lokho ngenxa yalo baba, ngenxa kaMkhwanazi. Njengamanje siyazi ukuthi bazama ukukhanda itulo lokum-assassinate, lokumbulala uMkhwanazi, kodwa sithi ngeke bamthinte ngoba sikhona, siyi-country, we are fully behind uNhlanhla Mkhwanazi. Sithi ngeke bamenze lutho. Sengikhulumela i-MK ke manje, ngikhulumela i-MK nawe Msholozi, manje sengiyakukhulumela. Sonke siyi-MK kanye ne-EFF, sonke siyama pro kuthiwa yini, ama progressive forces. Sonke as progressive forces, we are fully behind Mkhwanazi as a country. Ngeke nimthinta, ngeke nimthinta. Siready, sivivile, silindile. Meke wathintwa nje uMkhwanazi, sizophuma ngeinkani. KZN siyayivala, igoli siyalivala, asaze Cape Town kuyoba njani. Sivala yonke into ngoba uMkhwanazi uligugu lethu, uyena muntu esimbonayo ukuthi noma ngathiwa naye unawo amaphutha akhe, hayi, kodwa ngeke usigeze igilo ke kulokhu. Noma ngathi uMkhwanazi unawo amaphutha akhe, vele alikho isoko elingenasici. Noma ngathiwa naye unawo amaphutha akhe, hayi, kodwa ngeke, akekho corrupt bafana, ayikhohlwane, hayi, kwi corruption ngeke. We kuthiwani, ha, is unavailable. Ishoni leyo nto zintsha. Uyabona umkhwana, uyabona uMkhwanazi kwi-corruption, the subscriber you have dialed is not available. Akekho nje available uMkhwanazi kwi-corruption. The subscriber you have dialed, yeah, the subscriber you have dialed is not available kwi-corruption laphana. Kubaba uMkhwanazi is not available, yeah. So sithi ke singomakhanya, ingqwele yethu le, ubaba uMkhwanazi, ingqwele yethu le, sayipheka yavuthwa, uyabona. So akekho umuntu ozoyithinta. Qhubeka baba uMkhwanazi, ubakhiphe, sibafuna obala, ukhiphe nezikaMchunu. Ubani lo lenja le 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 lefana nesishape Bheki Cele? Ya, khiphe nezikaBheki Cele, uyibeke la, siyayifuna ekaBheki Cele. Siyam siyazi ukuthi uBheki Cele wahamba wayolala lapha ikuphi, seSandton, kulomuzi lona walesi sigwili lesi esicorrupt esihlangene no noSenzo Mchunu. Siyayifuna indaba zikaBheki Cele, siyazifuna. Ya, ngoba siyazi ukuthi